Sizothi halala. Sihlangene la ukuba sizothi impela nenze kahle. Sihlangene la ukuba sizonithinta amakhanda. Sihlangene la ukuba sizomchoma uphaphe legwalagwala. Njengoba kadusho Mthiya ukuthi inyoni zohlobo olulodwa zindiza ndawonye. Sizothi impela nindize ndawonye. Ngoba abangandizanga nani abafikanga la. Sizothi ke siyanibongela. Lo mkhakha ugxile kakhulu mphathi wohlelo ezintweni zethu zasempumalanga. Mhlonishwa uSomlomo, sisungula lento umeya ngaleso sikhathi kwakusewuZanele Magwaza, sayisungula lento. Lento sayisungula ngoba sasikholelwa ukuthi impela ingenza izinto zenzeke. Lento ingayishintsha impilo yomuntu ngamunye. Kodwa futhi sasikusungula ngoba sasiqonda kahle ukuthi igama nje elithi Zululand.